Kusho nje this season Spectre uZwide segugile semdala, but at the same time he's more happy than season 1. He laughs a lot, he's got kids, he's a father figure, he's a family man. So ingane yakhe endala uNomahlanjana sekuyena uZwide season 1, so sekuyona uyibona yena kwingane nami nganginje yabo. But it's more fun, man. It's the videos are more fun and ingane zakhe they are more fun kodwa at the same time kunama challenges akhona ngoba siyakhumbula ukuthi siyephela season 1 uZwide befuyile usebenza kudingiswayo kulentamelo, so akakhohliwe noma efan usaqhubeka iqala nje isho ivula ngale hotel le ukuthi angikhohliwe le ndoda ngiyayifuna yabo. And ke njengomlando siyazi umlando ukuthi okay wanqoba uZwide ngokudingiswayo wonke umuntu akwazi okakumlando. Kanti akazi ukuthi ivulela umgodi omgakanani abantu abalindele ukubona-ke lapho ukuthi uzothi yajabula, kanti akazi ukuthi uyigubhela umgodi omude la. Yabhala kuba mnandi this season, man. Ama-season ethu ngijabula kakhulu ngale season, nami ngilindele sifonile kwi-trailer abasivezanga kakhulu, bayalazi udaba besiveza kakhulu, mbonile ukuthi basicisha bayazi ukuthi hey kuyanqunywa kule ndaba, but mina abantu bazojabula kakhulu. Okay. Transition from the young Zwide to an old Zwide, it's a normal transition. Mina bengenza easy when I do something ngiyithanda ukuthi ngiyenze ibe real yabo, angifuni ukuyi-actor out, so ukukhula nje komuntu and lama habits lawo asasekhanda, but at the same time ngisebenzisa iy'ngane zami ukuthi mina ngiyikhulise ukuthi ngiyi-place, you understand, so using their energy mina kufanele ngizoyiphindza okay bebe labo asikwazi ukufana, angikwazi ukufana noMahlanjana ngoba nakho efana noZwide wakudala, so mina kufanele ngibe ubaba, you understand. And using the bull, ngathi mangitshelwa ngoZwide ngi-research mangitshelwa ngoZwide uZwide inje emnyama, uZwide wayethandisela ukudlulishaka, uZwide wayengabambeki, uZwide wayeyindoda yamadoda, kwakuyibhubesi. Ngathi ngelinye ilanga ngilele ngabe ngaqhamuka nje inkunzi emnyama ngilele, so le shona kakhulu ngiyithola mangilele, bekuthi mangilele ngibona ama-images, ngibona izinto ngivuke ngenza leyo ngalokhu ngiyibuka ngithi okay futhi bayayikhulumela bona into yabo. Ngangibona khulukazi bengizolwa, ngibona inkunzi izothi umlenze kombona uZwide uthi before athi bese yashona phansi, so ngangibona ngizwe inkunzi ukuthi yabo la le ndoda ngeke uyibambe uwedwa, kufanele libe bo-10 noma bibe bayi-20 ngoba ngampela inkunzi le yabo. So and isizile kakhulu ukuthi i-stand out, ama-elements lawo yastanda out yonke into because iy'lwane ziyakhuluma kakhulu njengathi abantu amnyama siyazi iy'lwane nezilwane sinesizathu. So kumina the fact ukuthi ifikile sho bangitshela ukuthi yinje emnyama, iy'nkunzi emnyama nangu bafuna ngisebenzise inkunzi ukuthi zikhiphe lo mvuzo ngapha.